Ngesinqumo sokufundela abantwana abasebancane, kufanele sikhuthaze ukubamba iqhaza kwabo bonke abantwana endlini nangaphandle. Ngokwendlela ababadalwe ngayo, kanye nezinto abazithandayo, abantwana babamba iqhaza ekufundeni ngezindlela ezahlukene. Ngesikhathi uhlela izingosi ezahlukene zokufunda eklasini lakho, ungagcina izidingo nezintshisekelo ezithile zabantwana engqondweni, ngale kobulili babo. Sihlangana nothisha uKhosi kanye nothisha uSihle. Babuye bahlele kabusha izingosi zokufundela njalo ukukhuthaza ukwehluka kwabantwana ukuba bahlangane, baphinde bagqugquzelane ekusunguleni imidlalo emisha. Isibonelo, ukubeka ingosi yokwakha eduzane nengosi yokudlala nokujubalala ngokwemicabango. Noma ngokuthatha amathoyizi engosini yokudlala ngokucabanga nokujubalala ngomcabango, uyawabeka esihlabathini sokudlala. Bakhuthaza abantwana ukuthi badlale ngezinto ezahlukahlukene abangajwayele ukudlala ngazo. Othisha bakhuthaza abantwana ukuba badlale kuzo zonke izindawo zokufundela. Isibonelo, ngokudlala nabantwana babakhuthaza ukuthi bazame imidlalo emisha ezingosini zokufundela abangavamisile ukudlala kuzo. Bengakwazi futhi ukushintshanisa abantwana bebayise ezingosini ezahlukene zokufundela. Lokhu kwenza ukudlala kwehluke futhi kudale namathuba okufunda. Kokwenziwa iklasini lonke, uthisha uSihle uhlala esiyingini esikhulu nabo bonke abantwana ukuze bonke abantwana bahlanganyele ekufundeni ngokulingana. Uthisha uKhosi uhlela amaqembu amancane abantwana ukukhuthaza ukubamba iqhaza kwabantwana abanamahloni. uKhosi uhamba phakathi kwamaqembu amancane ukuqinisekisa ukuthi wonke umuntu uzizwe ibandakanyekile futhi ukhuthaza ukubamba iqhaza kubo bonke abafundi. Othisha bahlukanisa izingosi zokufundela nendawo yokudlala ezindaweni ezehlukene ukuvumela amaqembu amancane abantwana ukuba badlale ezindaweni ezehlukene ngesikhathi esisodwa. Baphinde baqinisekise ukuthi alikho iqeqebana labantwana elithatha indawo yokudlala bese lishiya abanye benganayo indawo yokudlala. Othisha bachaza ukuthi ngokudlala ngokushintshana wonke umuntu angafunda ndawonye. Akuyona inhloso yokuphoqa abantwana ukuthi benze izinto abangathanda ukuzenza, kodwa ukuzisiza ukuthi bazihlole futhi bandise ukufunda kwabo ngokuzama izinto ezahlukile. Ukwakha amathuba kubantwana okudlala ezingosini ezahlukile zokufundela kuzobasiza bakhule, bafunde futhi bathuthuke.